Amandla. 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 Phezulu ngabasebenzi, phezulu. Phezulu ngabasebenzi, phezulu. Qina msebenzi, qina. Qina msebenzi, qina. Comrades, siyabonga. Yeah, comrades, siyabonga. Today silapha nge Department of Health. Angithi? I Department of Health in COVID contract nabasebenzi ababakade besebenza ngeCovid. Laba basebenzi laba abala kithina namhlanje ama representatives kahle kahle lawa khona today a representa inkumbula zabantu beze la kwi labor desk, kwi MK labor desk, ngento eyodwa ethi u-Department of Health wa-issuisha i-statement esithi bonke abasebenzi be-COVID bayo insourcwa i-state under u-Department of Health la eGauteng. Akwenzekanga lokho, kwenzeka kwabanye ba-insource, kwasala abaningi ngaphandle. So njengoba sila nje, asizile ukuzokusho into engeke yenzeke, sisho into ezokwenzeka ngoba yenzeka kwabanye. So there will be no discrimination endaweni yokusebenza, in the workplace. So into oyenze ku-A naku-B uzoyenza ngoba besikwi-contract eyodwa. So lezi zibhedlela nama-clinic ala namhlanje kwilokhuze eGauteng azosukuma azoyimela athi Lesofi uthe wena wonke umuntu osebenze under COVID contract uzoqashwa ngokusemthethweni. Beze ngoba bethembe ini? Izwi lani lenkokheli efanele ibaqashe laba bantu ukuze babe ingxenye yabantu abasebenzayo. Bodadewethu, ngifuna nina nobabili nichaze on behalf of bonke laba bantu ukuthi kwenzekeni kulento, kule contract esibange umsindo uzwe lonke, whereby abantu abangaka behlezi emakhaya, izingane zingadlile ezikoleni, ezinye zaphuma izingane after kuphela this contract. Ithini into yenu? We started i-contract ethi COVID contractor siqale ngo-2020 December. Mina thina singene December 2020 and then yakuphela 2022. Then mayiphela bathi contract iphelile. Okay. Sayiqala ke lento ukuthi hawu man, nithe nina nizosiqhasha after this contract because sisebenze ngesikhathi esibucayi kakhulu se-COVID. Bathi hayi, imali ayikho, and then bazo imali abayithumele ikhona. Hawugijigiji, imali ayisekho, sekusele i-1 billion after. Oh, wangena i-1 billion. After i-1 billion bathi le 1 billion ayibelongi kilawa ezinye ibhedlela, like ama-clinics, ama-district nama-clinic. Bathi abanamali, bazofaka ibhedlela eziyi-seven, then barenewela vele laba abanye beyibhedlela ey'nkulu, which is iy'bhedlela zakhona lezi-seven, ama-academical hospital, and then babuyela abantu emsebenzini. Sasala thina singama-district emuva nama-clinics. Sayilwa impi yethu, sasafika ePretoria ku-Minister of Health uPhahla, uJoe Phahla. Masifika kuye sashima memorandum sihamba ne-union, bathi you, I need young nurses indaba. Masifika lapho bathi hayi, bazosiphendula within 7 days. Sesifike kwaNcengetshe after 7 days, bathi uJoe Phahla akekho, uhambile uyolwela indaba ye-COVID, angazi kuphi kuphi. We waited, we waited, sangena siphuma kubo Panyaza, ema ku-premier offices, siyela yona le ndaba. Akukho la singangena ngakhona. Saphuma naku-president, even ku-president phuma khona, sasayina again i-memorandum. Upresident uba? Upresident uCyril Ramaphosa. Masifika khona bathi sishiye i-memorandum, bazosiphendula after 7 days. After 7 days nothing happened. Saphinde futhi satotoya, sesitotoya ku-premier's office, u-Mr Lesufi. Sifika khona si-legislator, siphuma khona, ayikho into eyenzeka kuze kufike lesikhathi samanje. Siloku sisayila, sihleli, and kwashona, saluza ama-colleagues wethu kule COVID contractors. Abanye bagula and then abanye bashona, abanye baba mental disturb ngendaba ye-stress ukuthi umsebenzi azange basawuthola. Ku-right now abantu bahleli emakhaya, basebenzi, silinde kona. Abanye babiselwa kune-511 eyabuyela emsebenzini ekubeni kuwukuthi besisonke sizabalaza. Okay, laba abababisela yile group le abayihafule phakathi, bathatha i-511, bahambisa amagama abo, kwasala abanye abantu emuva. Sila nje sizokhala, sikhalela yona i-MK ukuthi izosisiza ukuthi isilwele, sikwazi ukuthi sibuyele emsebenzini, abantwana bakwazi ukudla, ngoba le 350 thina abanye asiyitholi. Isasikhahlela, isitshela nge-personal number, asiyitholi thina abanye i-350, ne-grant yabantwana yavaleka. So siphila nje ngokuthi nje siyalamba, yingakho sizela namhlanje. Dadewethu. Hayi. Wasondela. Ha. Engithanda ukuku-adda nje ukuthi yayi i-contract yethu yaqala ngo-2020, yaphela ngo-2023. For thina yaphela ngo-2023. Yathi uma iphela lapho, we engaged ne-department, ne in Premier's office, sazama naku-Department of Health. Siyaqala lapho i-strike sethu, siloko lesihamba kanjalo, kulalwa laphayana e-Premier's office, salala e-Premier's office, only to find out ukuthi kwaba ne-list ebhalwayo ema-pavementini. Ibhalwa leyo list leyo, yathi uma iceda ukubhalwa leyo list leyo, yasubmithiwa, kubhalelwa nabantu abakade behleli ezindlini, nabantu abakade besephelelwe yiy'ndawo zokuhlala, basemakhaya emaLimpopo, kuphi kuphi, kodwa bakhona namhlanje bayasebenza. Kusele abanye abantu abekade belala khona lapho ema-pavementini, basele ukuthi kanjani nanamhlanje asazi. But we tried to engage ever since from last year, si-engage, sathi ngeyi-1 uPremier uPanyaza makathi sibuyele emisebenzini, saya ngempela kuma-institutions wethu, only to found out khona amagama ahighlightiwe. They were highlighted names esingazi ukuthi a-highlightwa ngamagama athini, only to find out ukuthi ama-appointment letter akhona ayingcosana ngaphi, kodwa sibaningi, sibangaka. Kwathola abanye ama-appointment letter, thina sasala ngaphandle. Satshelwa nje ukuthi hambani niyofuna la laba abawafune khona ama-appointment letter, which was the Premier's office ne-Department of Health. We went there. Mina ngifuna ukwazi ukuthi kune-memo ebhalwe George Mukhari eyayithi only people who were camping at the Premier's office abazothathiwa. That memo, we have it namanje, sinayo. Ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ukuthi e-South Africa umuntu ukuze athole umsebenzi kumele ahambe ayolala epavementini. Leyo nto leyo yayenzwa omama bethu. My own mother slept at the streets of Poly to get a job. Namhlanje sibalwela inkululeko, sokuyithi okumele silale ey'tradeni, silwele for umsebenzi. Kwenzakalani singabantu abamnyama si-oppressana sisodwa e-South Africa? So nje esikucelayo nje ukuthi akayenze ubulungiswa, akasithathe sonke njengoba babekade bethembisile, sonke sibuyele emsebenzini singama-COVID contractors. Sicela ukubuyela emsebenzini. Nayi nje into esiyicelayo. Sesi-engagile kaningi, sibhalile ama-email, sabhalela wena MEC, wena Premier's office, Union Building, sibuya khona. Siyacela nje ukuthi nenze into e-right for everyone. Mandla. Wethu. Viva COVID contractors, viva! Viva! Viva COVID contractors, viva! Viva! Amandla! Wethu! Amandla! Hayi, siyabonga ke ma-comrades. Siyocela ukuthi sihambe siyobhala ke everything lapha ngokuhlukana kwama